Ingane zakwethu kuthiwa abaningi ngesikhathi ungizwe Dedele Sibusiso esinikeza yena uThibela abaningi bazi ukuthi-ke ungizwe noKhuzani-ke bayinkukhu nempama. Kanye-ke uThibela njengoba esesayidini lakhe uKhuzani kusho ukuthi kufanele ngabe-ke akazwani noNgizwe, kufanele ngabe-ke uNgizwe akazwani noThibela. Cha, asikwazi lokho. Kodwa ngane wethu ngiyakubingelela kuphinde kubi lakufuneka khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelela yena Mathina Cebisi intatheli yakhe ehamba phambili, intombi ziyamshalaza lozo umshazala wadala zamqoma. Sangomsana sikhumba mfula nginefico social channel athi umntwana womuntu enqubona nkomba utshela abanolwazi. Ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje ukulungele press subscribe button, share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike. Ngane zakwethu ungizwe uDedele Sibusiso asesho ukuthi cha, umcimbi kaThibela uyohamba kahle njengoba-ke sazi ukuthi uThibela Intibane uyashada ngomhla ka-22 September. Ngane zakwethu ngaphandle ngisho isikhathi sakho zizwele ungizwe edlulisa isibusiso kuyena-ke uThibela. Ngizalwa inkosi yakwaMpungose umhla ka-22 kuSeptember uMandulo la kwandulela khona zonke izinto pheka umhlaba ngoba bakhawa amadala athi ngoba ukufaka emasimini kumini nawe-ke njeke uganwa kahle ngenyanga abantu ngithi kwathi ngiyafungela ngiyaqinisekisa udwendwe lwakho ubani yakithi inkandla ukaMpungose kuzoba uTonginya. uNkulunkulu uzovuma ukuphepha kwabantu bezokungila nethonga lawo inhlonipho. Phinde futhi avume nangeweda yakhe. Sigiye sanele. Ngiyabonga kakhulu. Bafethu sekhulumile abantu abaphelele emandaba ayethu ukuthi siyabonga kakhulu.